Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yo, hey guys. I-promo yakuthanda nesimbo season 8 izinto esesiyibonile. Uma yena useshela ukuthi kuyaxaka ukuthi umuntu engaguliswa into yakhe. Salinda ukuthi into yakhe yini. Usine ewumkhongi usevelile. Ukuthi number 5 usefikile lawo babumsele kwi-promo kuvela ngathi uyashada kanti bekuwumcimbi sekuvelile. UMacele evula umakoti esilindele ukuthi lo makoti amvulayo because kuvela la sengathi bekuqeda ukulobola ilobolo celebration nango Macele evula umakoti. Lo makoti kabani okalandle okabhuti kaMacele number 5 uMakhwela ogoqwe ngengubo okufika amandwendwe usevulile ingubo. I-episode esingakayiboni nina nithi niyibonile nisikhohlisa yilawa makhumalo egqoke khona injani leyanto igrayish wasefaka izaza la athi khona kumseleku asikho-ke show ukuthi usho kumseleku kodwa ngicathi usho kumseleku ukuthi okuhloniphayo awumthathele ekhanda. KunoMangwabi lapho basetafuleni asiyazi thina leyo meeting. Le meeting enoMacele noMangwabe noMakhumalo umayeni ikhamera engamvezanga. Lena-ke episode okhuluma ngayo ku-episode 19 or 18 yilana bekukhona oduma baku-social media because kuthiwa labo duma abafikile oduma nje abahlangene ngokuthi bawoduma ngesibongo base-ke bayahlangana baba i-WhatsApp group kwase-ke kuba nokuthi abahlangane bebonane labo umseleko abenesifiso sokuthi behlangane noMakhwela yenye-ke leyo. Ngibona ngani mina usasakayiboni uMakhumalo makuphela isigameko ngoLwesithathu 8:30 ngale ku-social media kuba ukuthi ngo-8:30 noma lapho ngosuku olulandelayo i-outfit uzothi ba nayi le outfit ngoba i-outfit laphaya kuthandwa nesimba soke behleli phansi mhlambe kade kuyi-meeting noma mhlambe-ke kade ezongena la kubanjelwe khona umhlangano angeke siyibone iphelele. Siza la ku-Instagram sithi hawu nayi le outfit. Facebook enza into efanayo. Lena esiyishoyo ayakaveli ngoba nesithombe sakhona asikho ku-social media. Hayi-ke shuthi ngabe uMakhumalo usincishile-ke le outfit le kuphela ngoba lezi ezinye abanye baze bathi njalo phela guys uMakhumalo uyi-brand. Maye yi-brand ugqokiswa abantu abahlukahlukene. Bona-ke bayazi ngale ukuthi ibhizinisi labo lihamba kanjani. Kuyasetshenzisana uyabasiza naye futhi bayamsiza naye uyabasiza kuyasizana because ngalezi ngubo uba muhle naye futhi ngalezi ngubo khona abanye abafuna ukuyithenga. Siyibambe phi ukuthi le episode ayakafiki ninamanga. Ngiyaxolisa ukuthi ngithi ninamanga kodwa ninamanga ngempela. Ayikho le outfit. Leno ishoyo ukuthi ingesikhathi se-voice note sayibona leyo la uMacele bashiya khona sayibona leyo. Sesidlule ukuthi episode le esilindile iyeza kodwa nginomuzwa ukuthi into esilindile akuyona lesoyibona ngezinto eseyivelile ezinye ebesiyilindile. We guys ake ningixoxele siyaxoxa. Nike nibone ubaba uMseleku kule episode ke le enithi nina yiyo episode 19 or 18 ukhulumile futhi ngoMakhumalo ukuthi wamlwela. Usebalile ukuthi walwela uMakhumalo wabala ukuthi walwela uMangwabi. Kanti bekulula yini kumayeni? Yazi ukuthi yini into engayithandi inkulumo engabhalansi ngoba manje uma ethi ulwele uMakhumalo noMangwabi okusho ukuthi amakhosikazi abenenkinga mabili okuba uMacele noMayeni. uMacele-ke babuye bemsuse-ke kwiside lokhu la kuthiwa yena ubevula izandla because first wife. Sesifuna ukwazi kumayeni kube lula yini kusho uMseleku. Angithi manje makuzofika kube khona i-issue evelayo
into eraise uMakhumalo masithi njalo uMakhumalo ngamlwela. Kube uMangwabe othi kunezethembiso ezingaphelelanga athi uMangwabe ngamlela. UMayeni kwakulula yini? Ngoba-ke uMacele asikwazi ukuthi sizothi kuliwe nobani because uMacele usuke yena wa-girlfriend level waba u-wife qala. Sasifuna ukwazi-ke uma engazukubala lokho. Angithi niyayibona ukuthi le nkulumo inobuxoki? Ngiyaxolisa ukuthi ngithi inobuxoki, kodwa isala neqiniso phakathi. Ngoba manje asikwazi ukuthi uMakhumalo ofike kuqala eMzumbe ube nezandla ezifudumele kuMayeni. Kube kuMakhumalo lesimbuka noMayeni manje belokhu beyibambile kungqubuzana nje kushayisanwa ngey'fuba. Kuthiwe-ke manje kufihlelani ngoba phela uma ezolobe esidayisela ukuthi ngalwela uMakhumalo ngalwela uMangwabe kwakulula yini kuMayeni. UMayeni esingazi namhlanje ukuthi second wife ngempela noma third wife bekulula na? Yabona ukuthi sibuye silalele ngendlela ukuthi sibuye silalele ngezindlebe zokuthi sibadala. Musa ukumanipulate lesi story. Akulandelwe le issue ebengoMakhumalo ukuthi uthini. Akulandelwe into esho uMangwabe ukuthi uthini. Kungalobo kugqama ukuthi ngalwela uMakhumalo ngalwela uMangwabe. Hayi-ke shuthi kuMayeni-ke bonke babebhiyoza. Wayethweka uMakhumalo eMzumbe, wayethweka uMacele Sipaki ngoba kuze uMayeni. Ngoba why sizotshelwa kaningi ukuthi ngalwela uMakhumalo ukuze indlovu yaMakhumalo ibe khona ngalwa. uMangwabe nje ngalo wathi uMangwabe uyedwa umuntu engaziyo. Yazi-ke iqiniso lithini kuMangwabe ngoba naye uzolazi leli qiniso. Oyedwa ovelayo ukuthi walwa ilo ongafihli. Phakathi ekujuleni kwey'nhliziyo zalaba abangavezanga akubanga mnandi. Yikho uMacele sethi phela la kwisithembu ukuthi nje kuyahlekwa akusho ukuthi singabangani. Lona-ke oyedwa ongafihlanga usho uMangwabe ingoba yena akafihlanga, kodwa ekujuleni kwey'nhliziyo zamakhosikazi awomsileko akekho wayesethe halala-ke Mangwabe woza. Hayi bekaze ngixoxele kona wonke amamuvi esengike ngawabuka kungena omunye unkosikazi ayikho. U-Africa Magic ubani African movies yilawa esilungu, yilana okuthiwa khona-ke kuyachithwa ngoba ubaba efihlile. Akekho unkosikazi oke wathi nje hey waze wangenzela into emnandi uhusband wami ngoba elethe omunye unkosikazi yena ekhona. Sengisholo ukuthi-ke akungabekwa phambili lo osekwazi ukuthi ngoba nakho yena kuzothiwa makuhuye kuthiwa hey inhliziyo yakhe igobile, babengajabulile noMakhumalo. Kodwa safika isikhathi sokuthi lento ifuna umseleko sizokwenza njani. noMacele wayengajabulile ngokuthi uMangwabe uyeza. UMayeni-ke owaba vocal ukuthi-ke ayike mhlawumbe lesiphithi senza sithini ngoba manje sekugqama ukuthi uMayeni wayelwa. Hayi bengasikhohlisi guys, sibadala thina sibadala manje sekushiwa ngathi nje uMacele noMakhumalo abaze beshawe uvalo, abaze begodole. Uvele wafika nje uMangwabe bathi hayi-ke ku-right. Hayi niyabona ukuthi kusincisha i-tell all kusenza silobe sixoxe izinto ey'nje ezizodwa ngoba i-tell all kodwa phela ngiyabona mhlawumbe babona ukuthi uma kufika i-tell all kuzonqamuka iy'ndaba zabo ngoba sizosuke sibabuza imibuzo esheshayo mase-ke sithi sesi-right ngani. Kodwa-ke thina sibuza ukuthi phela mase kulobe kuthiwa ngalwela uMangwabe noMakhumalo kwakulula yini kuMayeni? Kwakushelela, babejabulile ngoba phela sekungenzeka ukuthi uMayeni sesitshelwa kaningi nje ukuthi uyena owayelwela kanti bona basuke bahlabelela kakhulu ngendaba yakhe. Liyashoda-ke iqiniso. I-episode sisalo sami ayakafiki. Masifikile
sizoyibona ukuthi ifikile ngoba le outfit uMakhomalo uzoyiveza. Akasincishe uMakhomalo ukuthi ugqokiswe ubani, akasincishe umswenko wakhe. Yonke lena eminye esidlulile imswenko siyibonile lapha ku-TV. Ngaze nganixoxela le ndaba ngathi mina ngiyibamba ngani into yabo ukuthi ngiqhathanise iy'nyanga. Ngifike ngibuka i-social media yaSneh, ngibuka i-social media yaMakhomalo, ngibuka ekhanda laMakhomalo bese ngitshela-ke izinto zami-ke engingahlangene nazo ukuthi ngiqhathanisa kanjani ukuze ngibone ukuthi banamanga mase bekhuluma into engahlangani. I-social media yaSneh ukuthi kuSneh usijikeleke kule season 8 uSneh social media wakhe uthule. uMakhomalo noSneh abantu engikala ngabo kwi-social media yabo mase ngiyabona ukuthi ayi inganekwane-ke bayishuthe kanje this time ngidluleke. Kodwa i-episode yethu le yokuthi nje uyasi-undermine ngoba sikuhlonipha ayakafiki ngintshele. Uma ngabe uma ngabe akaphosti ku-social media, Umacele asazi noma unawo, uma yeni sekungcono naku-TikTok kuyatholakala khona ngaleso sikhathi. Le episode enye eyakaDuma akuyona leyo. Hayi sengiphinda into eyodwa namba.